Lo mqeqeshi oyinxuse futhi nophinda abe namava eqeqesheni amaqembu esizwe ase-Afrika nodabuka ezweni lase-Belgium. Ukhale ngohambo nje ukuthi alibanga indlela eqondile njengoba ke bagibela nebhasi. It was not an easy travel like always in Africa, but yes, I'm wondering why we have to play here in Butare. It's not only the flight from Joburg to Kigali, but after that we had still 3 hours bus to arrive here. Unxuse inhlangano eyengamele ibhola emhlabeni ukuthi ingenelele ngalezi izinkundla zezemidlalo ezingekho esimweni esihle. When I saw the images of the games of Rwanda before against Zimbabwe, and also for the qualifiers for AFCON, then I see a very bad pitch, a synthetic pitch. So think it's time that CAF of FIFA making good rules about traveling and also about the stadiums. Bruce uthi kucace emizuzwini engamashumi 20 umdlalo uqalile ukuthi ezakhe ngeke zilibone edlalayo kulomdlalo. Ukulahlekelwa amaphuzu kweBafana kuyehlisela endaweni yesibili kuGroup C, kwathi Rwanda yanyukela endaweni yokuqala. Iqembu elisemsileni iBenin yona edlale ngokulingana neLesotho eMoses Mabhida Stadium eThekwini.